Jesu Kristu inkosi. Mina obaba nomama abantu abasha ngesandla esikhulu egameni likaJesu. Bazalwane, enhlizweni yami kukhona nje ukubonga uNkulunkulu ngomusa angenzele wona kule viki lesiphuma kulo. Bengithi ngizohlala ngisho lutho kodwa manje kunalento lethi ngisuke ngisho. Nomntwana owashiya umama wakhe ngo-2001 ngasala ngimkhulisa, wakhula wafunda isikole uthi sekaqedile. Wathola imali yakhona namhlanje ayikho yonke lo mali, kwakuyi-2 million imali yakhona. Wathengelwa indlu, last year ngahamba ngayilungisa kade eyishisile kodwa ishise kancane. So kule viki leli kuthe Tuesday ntambama bangitshela, bangifonela bathi kimi nangoke kusho ukuthi ngiyabona into yaMonday ebusuku uye washisa indlu futhi. Wayishisa nje na lo bhuti lona wase next door uye wangithumelela nje ama-pictures akhona ukuthi angibonise ukuthi ishe kangakanani. Kubonakala umlotha namabhatla yonke into nasemnyango yonke into kushile nje. Yazi bazalwane, ngithe kulo bhuti yazi angikhona ukuthi ngizokhona ukuthi ngize khona manje. Uhlala eSavannah City. Ngathi angeke ngikhona ukuthi ngize khona manje ngendlela umoya wami ophuke ngakhona. Angithandi ukuthi ngiyeza ngoba ngoDisemba intaqale into ayenzile bekuDisemba noma bekuJanuary ngisakhumbula. Waphula ama-window ngoba sasithema sihamba solungisa indlu sithola ingcolile imoshakele injalo. Ngathi mina ngcono ukuthi sifune abantu abazoqhasha khona azokwazi ukuthi ngoba akasenayo imali athole abantu abazoqhasha khona bazokwazi bambhadale every month aqhubeke nempilo. Ke ngangikhile ke ngahamba nesikhiye. Wafona wangidelela ke funa isikhiye ngathi angeke ngikhona ukunikeza isikhiye. Kanti kuzohamba uqhekeza le nto ngoba sikashisa khona manje. Engikubongayo kakhulu ngoba khona manje angimazi ukuthi ukuphi, angazi ukuthi kwenzakalani ngaye. Ngibonga uNkulunkulu bazalwane, yazi ngiyambonga uNkulunkulu nongena ekhaya lethu kakhulu. uNkulunkulu ongifundise ukuthi ngikwazi ukuthi manje ngibekezele ukuqala lokho. Okwesibili ukuthi izinto noma ngabe ziza ngingasabi njengasekuqaleni ngithathe ngenhliziyo njengoba bekwenzakala. Khona manje uNkulunkulu yazi ukuthi noma ngabe sekuvela ini manje noma ngabe kuhlungu kangakanani kuba buhlungu lo 2 minutes once ngaqala phansi kusho ukuthi ngakhuleka kuNkulunkulu. Yazi uNkulunkulu ngiyambona bazalwane engithwala ngizwe lento lena isuka namanje kusukile nginokuthula enhlizweni nami ngingasho ukuthi lento lena eyenzakele yinhle ngiyayijabulela. Kodwa noma ikhona lento lena kodwa nginokuthula enhlizweni nami ngendlela eyenzakale ngayo. Yazi bazalwane, lo mntwana lana ngendlela angihlupha ngayo ube nemali, imali yakho iphelile ubethenga lento lezi abazibhemayo. Namanje ke angimazi ukuthi ngizoqala ngakuphi ngilungisa leyo ndlu leyana. Angazi ukuthi yena ngizomshonisa ngoba ngaze ngifunele indawo ePretoria la khona bebathi khona bazomthatha khona ahamba wahlala khona for 2 years e-rehab. Ngathi mangimtshela wathi yena ngeke aze akhone ufuna into zakhe zizomoshakala njengoba yena ngokwakhe amoshile khona manje. So bazalwane, angazi uyazi nje uNkulunkulu usathane ngendlela angihlasela ngayo. Ungihlasela left right and center and uyangihlasela uyalwa nami bazalwane. Noma kungenzakala lokho ngishilo ngathi angeke ngisuke kuNkulunkulu. Yena ngakwenza noma ngabe yini afuna ukuyenza bazalwane. Ngisengithe inhliziyo nami angisenandaba ngoba ngiphokophele ukuthi ngelinye ilanga manje ngihambe noNkulunkulu. Ubuhlungu lo bengibuzwayo sengiyazi manje ukuthi noma ngezwe ubuhlungu obesikhashana kwamanje mangindlula kulo mhlaba ubuhlungu bonke busephelile. Ngihambe ngihlala kuNkulunkulu nginikele uthi ngilibele ngizinakekisa nakalezi zinto lezi zibuhlungu ezenzakalayo. Sathane bazalwane uyangihlasela mina ngifuna uqamba amanga. Nami ngalesikhathi leso ngithi ngiyaqinisa ngiyakholwa ngoba njengoba nje nakwenzakala lento lena Tuesday kulela viki lelana ngangikade ngithathe umkhosi ngabreakfast Saturday ekseni njengoba Tuesday enza lemhlolela yenza ngoba bake bangibhayizisa kancane ekhanda lami bathi kimi
uhambile ababoni kushile kodwa manje akabonakali yena the whole day. Kanti bazophinde bathi masesikhanda isikhathi bese bathi hayi nangu sebambonile ukuthi nangu ukhona. Ngambonga uNkulunkulu ukuba mhlawumbe angithathanga nalo mkhosi ngabe mhlawumbe washisa indlu washela phakathi singazikwenzakala ngoba bazalwane ngiyambonga uNkulunkulu. Qhubekani nishumayeze uba kudla kude naye ngiyambonga kakhulu ngoba bazalwane siyashunyayezwa ngale ndlela lena ukuthi umuntu uzohamba ayolahla ngoba ethanda hayi ngoba enizwanga ngoba injumayelo lezi abashumayeza ngazo ziyaphila ziyakuphilisa mangabe ufuna ukuthi uphile. Ile nto le nje engisho ukuthi uNkulunkulu bazalwane akasize silalele senze Jesu Kristu inkosi.